Sesiyophila kanjani sihlezi singakhululekile? Ngizonibheka kanjani emehlweni nginihloniphe nani manisangibheka kanjena ningangihloniphi? Ngoba ngithi nani niyasigqoka izikhindi kodwa akekho onikhulumisayo nonikhulumayo. Mase igqokwe yithina sekukhona okushaya amanzi. Mina ngizwa kahle lento, umkhanukela kanjani umuntu ongamazi ngisho nokumazi? Abanye benu, abanye bethu mhlawumbe nje sisengeyimithi khona okunyakazayo egazini nokunye okunyakazayo esiswini. Abanye benu aninamahloni nikhanukela ngisho nosisibili. Mina angizwa kahle lento ngoba sonke savundla esibelethweni sinye, sonke sancela embeleni munye, ukuthi nje sihlukene owesilisa owesifazane. Mhlawumbe ingakho nezingane ezincane zizala kangaka. Akusili iphutha lamantombazane nje kuphela, nabafana bayathinteka kodwa bona banakile. Omunye wathi wathutha kubo wayohlala nendoda kubo ngoba kubo abamnakile. Omunye athi ungcono wena, mina njena bangikhombisa amasaka nami, kwathiwa kuthiwa ngiqoqa, bangikhiphela inkomo, kwathiwa ngiqoqa amasaka nami ngemzini, abangibuzanga nokuthi ngiyamthanda yini. Ubhebhenelele entshebe ubaba omdala, leli findo lomshado walibopha yedwa, mina eyangifasa eyangifaka engangicelanga futhi engangibuzanga. Sesaphila ngemthetho yama sesaphila ngomthetho yamadoda engayingene yethu. Ngisho sezama bandla uhulumeni ungenelela kuzinhlanga zimuka nomoya, ngoba yithina futhi ngakusasa esibakhipha emajele sithi sicabangela iy'ngane zethu. Ngibona abangayizisisi kahle lento ngoba abakazi ukuthi uyena uyise ongenza isilo sengubo okungikhipha igazi engenalo igunya. Mina-ke amathe emlonyeni angisawazi, sengihlezi ngisulana negazi lo muntu wathi uyangithanda waqede wangishada. Wayishilo-ke ukuthi siyohlukanisa ukufa, mhlawumbe ingakho esefuna ukungibulala. Athi omunye, Sandile ngiyacela neyami indaba ungayikhohlwa ngoba nami angikhohlwa. Ngikhumbula nje sibizwa sisebancane, sibizwa ngey'mbanzi zomhlaba, kodwa nakhu umhlaba ususijikele. Ngiyavuma mhlampe iphutha labakimi ukube nami angisigqokanga lesa skirt sami esifishane, mhlambe nomntombanga bangafishane, mhlambe nomalume bengeke abone unkosikazi kimi ngimncane. Ngathi ngiyamtshela nomama, wathi thula ndodakazi, asibonga khona lokho okuncane umalume wakho asenzela khona sinemali encane. Athi omunye, mina ngikhohlwa le ndaba yami, angikhohlwa ubaba wami ongizalayo akangizwanga ngikhala ngisho sengiphuma igazi ngamakhala. Ngimbuza ukuthi baba wangizalelani ngiyintombi kanti wena ozothatha umntombi bami. Ngaqali-ke ningigxeke mina uma ngisenayo, kanti-ke mangibika komakhelwane kuthiwa eyomndeni ayingene, kanti ngokwesintu angikhumbuli kuthiwa umndeni uyangena. Igama lami uSam, ngiyabonga.